Bafowethu omunye umlando lo futhi engikholwa ukuthi ke uzowubona uma ke usubona. Bafowethu lezi ngoma zombili sezenze enye into engajwayelekile. Zihlale ku number 1 enye ihlale ku number 2. Ingoma zomuntu oyedwa ephume futhi ke ngelanga ke elilodwa la. Sikhuluma ke ngomthandeni ke icokama elisha ke okuyena umuntu otrendayo ke lapha ke kuma trending song ke njengoba ubona ukuthi ku YouTube uhamba ku number 1 ngengoma ethi Gush kuzothi number 2 kuzoba ishephisi ke ejezini. Lezi ngoma zombili ziyalandelana. Enye into engifisa uyibuke embola samakhaya uma ngathiwa ke uMahu nomthandeni bebengayikhiphanga ishephisi ejezini bikhona kuyafana futhi number 1 buzoba ngowecokama. Kuyakhomba ukuthi ke uma ngalona icokama bokungaba ubani. Akusho mina kusho ama-trending song njengoba ke ayisho inamba ecace bha ukuthi ke icokama lo number 1 phinde libo number 2 ongikholwa ukuthi ke usuku lonke lezi ngoma zizoqhwakela ke lapha ke ngoba mengithi ngiyabhekisisa kahle lapha ke engomeni engezansi kweza kaMthandeni ke kuyakhomba ukuthi ke uMthandeni ke ingoma zakhe ke igijima kakhulu ke ngokwama viewers ke on YouTube. Umlando bafethu omkhulu kumaskandi amabhinqa aqhubeka abambisane enze into enhle ukuze ke lento ka online wonke umuntu okhala ngokuthi ubanjwa ngophondo kube lula ukuthi ke online umkhulumele nakho kuyenzeka shoot nakwabanye kusazokwenzeka bafowethu ilokho nje ngithi ngikuthatha ngikubeke ngine khona ke njengoba kunjalo ke khona la kwesiqiniseko esemedia ngelihlala nje khona la ekhaya uma bafowethu kukhona okunye ke esikutholayo sizokuletha njengoba ke kunjalo isabatha namhlanje abanye bathi umgqibelo usuku loniphathe kahle.